Ngayise likandodana kaMoya Ongcwele. Amen. Amen. Singathi vivala la. Mina nomndeni wami esifundweni sokuqala uElisha uvela ewusomabhizinisi owayivelele ewumlimi ovelele. uElisha uma ewumlimi ovelele, into esitshela lokho ukuthi la siqale khona ukufunda kuthiwa wayilima ngeinkabi engamabhanqa ayi-12 eyiqhuba, abese ethi verse 19 lasiqale khona yena esebhanqeni le-12. Lento isitshela ukuthini? Isitshela ukuthi ke kukhona abanye owayebaqashile ababesebenza kulamabhanqa amanye ayi-11, yena ekuleli lokugcina le-12. uElisha kuzofika isikhathi lapho uzawugcotshwa khona, egcotshwa uEliya, noma engamgcobi physically. Lithi iBhayibheli uEliya wedlulela kuye wayesemphosela ingubo yakhe. The other version le ka 59 ithi wamphosela isembatho sakhe. Ma uya ngapha ko NIV namanye esilungu lithi he threw his cloak towards uElisha. Lesi sembatho noma lengubo uEliya owayiphonsa ephonsela uElisha ineminingi ethile. Lesi sembatho noma lengubo owayesebenzisa uEliya iyona eyayimenza ukuthi abonakale enzimanga ngayo. Le sisembatho noma ingubo owayiphethe uEliya yayimsiza ma eyokwenza imisebenzi yakhe kaNkuluNkulu ukuthi ke ayembathe aphinde alale nakuyo, even during ikhathi lapho kumakhazana wayesebenzisa sona lesembatho sakhe. Uyasibona lesembatho sakhe ukuthi sasiyinto ebaluleke kangakanani kuyena. Lesembatho kuthiwa ngalesa sikhathi sokuphila koElisha noEliya kwakungesona noma isembatho nje siphi. Kuthiwa wawukwazi ngisho ukusebenzisela makuthiwa kunomuntu okukweletayo ngendlela esasine value ngayo. Kodwa namhlanje kubonakala uEliya uyasiphosa, usiphosela uElisha ngoba uyena wayezomlandela emsebenzini uNkulunkulu owayembizele kuwo. Lesi sembatho ma esiphosa uEliya esiphosela uElisha, that was the way of anointing a-anointa ngayo uElisha. uElisha uzwakala kodwa manje ma ethola noma receiver lesambatho akazwakala ethokoza. Amen. Lithi iBhayibheli uElisha wayishiya inkabi wagijima elandela uEliya. Akamlandeli ngoba emlandela, kodwa uthini? Khona umlayezo afuna ukushiya kuyena. Uthi ake ngange ubaba nomame bese ngikulandela. Iyamhlupha lento uElijah ukuthi hawu, ngayitshela ukuthi lo muntu will follow me, uthi usafuna ukuyemuva aye emndenini wakhe. Kodwa kuthi indoda endala ithini? Yathi ayihamba ubuyele emuva, kodwa inale question mark ithi ngokuba ngenzeni kuwe na? Uyibona sengathi manje ukuhamba kwa-Elisha ephindele emuva ingoba mhlawumbe umonile uElijah, kanti mayephindele emuva uElisha inhloso yakhe ufuna ukuyovalelisa ngokusho kwakhe. uElisha ubonakala ecela la, ufuna ukuthi ke i-transition yakhe, ukuthi ke lolu hambo lwakhe akube uhambo oluzomenza ukuthi angabheki emuva. Yini eyenza sisho njalo? Ukuthi uverse 21 uthi uElisha wabuyela emuva, wathatha izinkabi ezimbili, wayihlaba, wapheka inyama yazo ngamajoka ezinkabi. Lamajoka abewasebenzisa ukubophela lezi zinkabi zakhe ezimlimi athola imali. Ubonakala ethatha lamajoka ewacanda, ebonakala lamajoka ewabasa, ethatha lezi zinkabi lezi ayihlabayo, uyapheka, upheka inyama. Lithi iBhayibheli wanika abantu badla. Then thereafter wayesesuka walandela uEliya, waba isikhonzi sakhe. UElisha ubonakala ehlaba izinkomo, ubonakala eshisa amajoka, into ebimsebenzela kangaka, ebimsiza ukuthi enze umsebenzi wakhe. Yini indaba? Wenzela ukuthi angabe sabheka emuva, angabe sacabanga iy'nkabi zakhe, amajoka akhe usewavele wabaza, wawashisa, wawabasa, ukuze uma esebheke phambili angabe sabheka emuva. Lithi iBhayibheli wababiza, badla, wase banika inyama. Bazalwane, siyazi ke emakhaya ukuthi ke makuthiwa nje kune celebration, amadoda agcwele ke, kudliwa inyama, lokho kuyisign yokuthi ke ngempela ke aya acknowledge ukuthi ngempela ke uyindoda nawe endaweni. It's a sort of a blessing ukuthi bafike nje bazokubungaza. uElijah noma uEliya, then ke useyaqala ke utrainer uElisha ukuthi abe isikhonzi sakhe. Lithi iBhayibheli la kugcinwe khona uEliya waba isikhonzi sakhe. Lesi sembatho esikhuluma ngaso noma lengubo esikhuluma ngayo iyona ngubo eyayiphethe authority. Sizokhumbula ukuthi uEliya iyona ngubo wayisebenzisa ukuthi ashaye amanzi ahlukane kabili eJordani, bakwazi ukuthi bahambe. Lesi sembatho isona lesi owathi masenyuka enyukele ezulwini, lithi iBhayibheli ke isona esasala saba iauthority eyasala kuEliya, kuElisha, sorry. Le ndaba kaElisha noEliya ibuye confuse. Kodwa lesembatho lesi ngesikhathi enyuka isona wasebenzisa uElisha to see ukuthi ngempela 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 uyitholile anointing. Hawu phela umuntu uyabheka ngale ku Second Kings chapter 2 ko verse 11 ngale, lithi iBhayibheli wathi mayinyuka nje, angazi uma wayemtesta yini, ngoba lithi hayi wake wathi hayi ake ngibheke ukuthi ke lokho ebengibona uEliya kwenza nakumina kwakwenzeka yini. Kuthiwa wathi bayiwasha amanzi, wabona ehlukana kabili, wathi hawu cha, ngempela isibusiso ngisitholile. Bazalwane, siyaphi la esibheke khona? uEliya uphonsela uElisha isembatho sakhe noma lengubo noma le cloak yakhe as the handing over of i-authority akade nayo uEliya, uNkulunkulu emnikeze yona. So because ngokogcobo likaNkulunkulu he knew ukuthi ke he won't be on earth for a long time, that's why he throw his cloak to uElisha, then handing over i-authority uNkulunkulu akade emnikeze yona. Uhand over i-authority leadership, uhand over i-authority anointing to uElisha who was going to be his successor. Hawu bazalwane, sibheke phi la sibheke khona namhlanje? Bazalwane, sizawungena emhlanganweni, haleluya, lapho ubuholi beArchdeaconry ebesinabo buzophosa handing over, buyiphosela i-leadership ezawungena esakuyikhetha namhlanje, haleluya. So bazobe bebaphosela leyo cloak namhlanje, babaphosela isembatho as a gesture, as a sign of handing over ukuthi cha bobaba, sesisebenzile nathi, sayithatha sayibeka la uNkulunkulu abesinikeze khona, nakhe esikwenzileyo, ake nithathe nani ibaton ke niqhubeke niye phambili. Kodwa abazalwane, the outgoing leadership will not just hand over the clock and then bese bethi disappear from the scene. Ubuholi obuhambayo noma ke obuphumayo ukuthi mabuphuma this, for the smooth handing over to the new administration ezayo, ukuthi they have to journey with them. Abangenayo kumele bayizwe ukuthatha kwabo, this handing over kuba smoothly. Amen. I leadership engenayo, like uElisha, ukusebenza, bazalwane, in an organization, ebandleni, it's a calling. Njengoba naku Elijah and Elisha it was a calling, nakuthina bazalwane it's a calling, because esikwenzayo when we are leading the organizations, sikwenza without expecting any remuneration, as expect any payment, but it's a calling. Loyo calling leyo isenza ukuthi, bazalwane, kulaba bazongena namhlanje, uku usacrifice ngesikhathi somndeni wakho. Awugcine usacrifice ngesikhathi somndeni wakho, usacrifice ngisho nangama resources omndeni wakho ukuze kwenzakala umsebenzi wenhlangano. Amadoda amanye abona izinto ihamba kahle nje, athi, "Cha, hayi, kade beyiphethe kahle lento madonsela, kade beyiphethe kahle lento omkhonza nabanye." Kanti cha, kokunye they were sweating, there was lot of sacrifice. So ne leadership ezayo, they must know that ukuthi kukhona isacrifice esiyenzayo ku leadership ngoba sisebenzela uNkulunkulu. Enye into ke enobungozi, awungeni kwi leadership ngoba uexpecte ama praises, ngoba uzothi usebenze kahle, wawenza umsebenzi kaNkuluNkulu, bewubona abanye begxeka abanye. Kodwa ke akunganqindi lokho amandla, akunganqindi i-direction lokho ukuthi hawu, sengenze kangaka, kodwa ke hawu, shuthi bonke labantu bayiboni lento. Awenzeli bona, wenzela uNkulunkulu. Ngithe it's a calling. Bazalwane, abanye bazoze baze baniqhathanise, bathi, "Hayi, ngathi hey, ngcono yosibani ma leadership, hayi le ekhona manje, hayi, asiyiboni kahle." Kulungile, wena push khona unjalo, because it's a calling. I-calling yomsebenzi kaNkuluNkulu ayikazi belula. Ningofakazi ke nina, niyahlala ngisho emasontweni, niyanibone kumavesti ukuthi kwenzakalani. Mina ke umngami nje, ngingakabi nami nangifundisi nje, wayevele ngayithandi nje ivestry. Wayethi nje, "Eyi, ngivele ngisabe nje lento engisuke sengibuka nje. Hawu, abantu kade nje impela ngibona bephakamisa izandla, bese ngibona bephenduka ezinye izinto." Wathi manje kuwesi ke manje, wathi, "Eyi, ngivele nje ngibe novalo." So but bazalwane, whenever you are in leadership, you expect konke, okuhle nokubi. uJesu uqobo wathi enoMkulunkulu wengatholi incomo kuyonke indawo, ngisho naba kwabakubi imbala kwabakwabo. Abanye babe disapprove indlela wayenza ngayo. Abantu esasilindele ukuthi ke abantu abangabe banezi support, the teachers of the law, ababhali, ngoba bakhulunywa ngababhali, akhulunywa ngababhali nje, kukhulunywa ngababhali bezenkolo. Abantu esasilindele ukuthi ngabe babemsupporta, but babehlale njalo bemgcona, behlale njalo bemcokofula, kodwa lokho akumnqindanga amandla. AbaFarisi bebehlale njalo belwisana nento uJesu ayenzayo, ukuthi uvuse, ukuthi uvuse ishosha, wakhulumisa imungulu, wabhekisa impumputhe. Babekele ndaba nakho lokho, bazobuza ukuthi kodwa ukwenza kanjani kuyisabatha. Babefuna njalo ukuthi kube khona into abazoyithola to discredit him. So naku leadership ezongena, same thing will apply. Ma kwakwenzeka kuJesu uqobo, who are we to expect ama praises isikhathi zonke? Kumadoda enhlangano, madoda, please support the new leadership ezawungena. Into eyayenza ukuthi abantu makufika ikhathi efana nalezi, ngisho kufuneka kukhethwe, thola ukuthi ke ayi, kuthi kuphakanyiswa igama likabani, athi ayi. No, I'm not available, ngibusy. Akekho umuntu ongekho busy, akekho umuntu ongekho busy, wonke umuntu ubusy, bazalwane. Kodwa you create that space for ukusebenzela uNkulunkulu. Kukhona abantu lana abaku leadership, for uku leadership emsebenzini, ku leadership esontweni, abeku leadership einhlanganweni zasesontweni, einhlanganweni zasemphakathini, kodwa wonke umuntu busy. Kodwa kanti omunye is just an excuse ukuthi, "Hey, ngeke sengothwala izagila lesi." But thina ke as amadoda, udonsa umndeni wale archdeacon yaseMpangeni, for us is to support the new leadership ezawungena. Yes, kukhona la okumele ugxeke khona, but ugxeka constructively, ugxeka ngokwakha, awubhidlizi. I remember eparishini yethu lapha kwakuzoba no ne financial report yo imanifesto nje yaphatha unyaka. Sengithi mina, bazalwane, sisenkonzweni futhi sisengamakholwa. Njengoba ke singena kulo mhlangano umfishane, singakhohlwa njalo ukuthi ke asiyimbulile ingubo yokuba bazalwane, singabazalwane. Then kuyethula financial report, babe khona obaba uNdlovu, obaba uMathe, and after the financial report there was not questions, there were no questions. I thought ukuthi abantu then banelisekile, kodwa afterwards ngezwe ukuthi, hayi, bese sobuza sithini ngoba phela umfundisi usabisile. So how ngithi mina, yeba kwethu, kahle kahle enkonzweni wona ngisho ngona. So then ucriticize akoni futhi. Bazalwane, some of you have been in leadership yenhlangano, abanye mhlawumbe emsebenzini you are in leadership. If you have got input, sondelani phela kwikomiti elikhona le archdeaconry, executive archdeaconry. Tell them, "No, awuyazi, hey baba, yazi mina bengibona mhlawumbe ke yini mhlawumbe lapha singenzi kanjeni, yini lapha singenzi kanjeni." I was in leadership kwi archdeaconry yami uThukela. I was usecretary for about close to 9 years. Uyazi nangiphakathi kwaso sasinayimandeni. Yeah, so nje I know these things. Kodwa bazalwane, leyo nto ibiza ukuthi ukuze sikwazi ukuphumelela ukuthi sibambane, sibambane. Umuntu ma umkhetha, awumkhetheli ukuthi you are just throwing him into the bin, uthi, "Hayi ke, salibonele." Kodwa asifani nabantu laba abathi mabegibeza phezulu abese bebopha intambo. Uma begibeza phezulu, bagibezela ukuthi wenze intando yabo, uma ungayenzi bese bedonsa intambo ngemuva. But esontweni we support each other, bazalwane. Ngenhlanhla uNkulunkulu usiphile ukuhlakanipha kwethu, wasipha amava ngokwama expertise ethu, ngokwendawo zethu zokusebenza, nangokufunda kwethu, ezinto esayifundelayo ekwazi ukuthi sizisize inhlangano. Sondela kulaba sebekhethiwe if ubona ukuthi no, inqola ayihambi ngendlela efaneleyo. If they are failing, bazalwane, akufeyili bona, kufeyila thina as an archdeaconry, kufeyila thina singamadoda aseMpangeni, akufeyili bona labakhethiweyo. So ingakho singakwazi ukuthi ke sibayekelele if sibona izinto zingahambi kahle. Okwethu is to come closer to them and give them guidance, abazizwe nabo ukuthi cha, sisenhlanganweni yasebandleni, we have got full support yalabazalwane abasikhethayo. UJesu bukhona into owaye eyayimbusa. uJesu was God, kodwa isikhathi esiningi he appeared to the people as a servant. So those who will be elected today, they will be servants of the Lord, they'll be the servants of the organization. Ah, bazobe bengewona amaboss, bazobe bengebona abaphathi, kodwa they're the servants of the organization, bazisebenzi zenhlangano. So they must develop that servanthood. approach in everything that they do. I-servant ke into eyenzayo kukho konke esuke ikwenza, iyazi ukuthi I am a servant. Okwami ukuthi ngihlale njalo ngibeka indlebe kulaba ekuthiwa ngibahole. Kusahamba kahle, yini enidingayo? Okay, ngokweye plan yethu esasiyenzile kuqala unyaka, nibona kusahamba kahle yini? Mhlambe going forward, imaphi amanye ama projects nama programs enibona mhlawumbe sengathi singawa introduce ngokuza kunyaka ozayo, ukuze kungagcini nje inhlangano yethu every year just ilokhu ise endaweni eyodwa? Iziphi ezinye izinto enifuna ukuyibona zenzakala enhlanganweni? And then we suggest, because we are the servants of the people, we are the servants of the Lord, we are the servants of the organization. Okunye bazalwane, ungakubalekeli ke ukuba i-scapegoat if you are a leader. Uma umholi, sometimes nje izinto mazonakala, wena uthatha iblame. Iblame ukuyithathe ngisho ke ungonanga lutho. That's why if ubheka kulaba thina sibuye silandela ibhola, ucoach, ngiyaye ngithi mina usuke nayo leadership ucoach ozothi team ishawa, abeqala bese cokofula egxeka abadlali ukuthi no, sibani bani akezanga kahle, sibani bani akezanga kahle. Ucoach, the real coach, uyayethi, "I take full responsibility for the loss of the team." Mase bebodwa ke athi, "Uswenzani wena? Usuyigeshelani penalty? Uswenzela uswenzani wena?" Sebebodwa, but in front of us athi, "I take full responsibility for the loss of the team," because he is taking the blame. Because sometimes if leadership just become the scapegoat, izinto bengahambi kahle. Uqapheleke vele uyokugxeka uma ungenzi kahle, kodwa futhi ke bese zibancane incomo uma wenza kahle. So ke nje angakuphathi kahle ukuthi uzwa bayazi abake baphatha emsebenzini nabaphethe emsebenzini. I was once in that position. Akumnandi. Ah, ukuba ku leadership akumnandi. Uvele bangathi nje ungavele uthi, "Hey, angishiye phansi yonke lento." Kodwa nje if you are called, times like those will arrive. Kodwa ke asingaqeda amandla. Uma ke uyi-leader bazalwane, you also become the student. You learn from those you are leading, ngoba ke asimkhethi umuntu ngoba mhlawumbe ke sikhetha mhlawumbe ubuhlakaniphile kunabanye. It's because we trust ukuthi uNkulunkulu uzokwazi ukusebenzisa ukwenza umsebenzi wenhlangano ukuthi uye phambili. So okwakho noma okwami as a leader is to learn from those who have walked the journey before. Leyo nto nami ngenhlanhla mina yangisiza ngisemsebenzini, ngisekwa CPS for ngahlala mina iminyaka u20 before ngiphume. Namanje iyona into engilekelele mangaboni kahle, ngithi, "Ayi mfundisi, hayi, angiboni kahle lapha, nenze njani makunjeni?" Athi mfundisi, "Hayi, nokulula lokho." Ayi, ngithi yenza nje, wenza nje, wenza nje. Hawu, nami komalusi bangibone nje sengisiqhwizane, kanti cha, nami I'm a student to those who have walked the journey before me. So ke nalabo abazongena, they have to be the students and ask for direction kulabo asebeke bayihamba indlela ngaphambili. Okunye bazalwane, uma umholi, you become the salesperson. U salesperson, ngivele ngikhumbule khona uthisha wesifundisa ngisafunda iNkwenkwezi ngasekhaya, uthisha Magwazi KP, may his soul rest in peace. Uthi wesifundisa economics, uthi, "Hey, ugwayi ngawubhema kodwa angaqondile ukubhema futhi. Cha, akekho kubangani bami owangi-influence." Uthi, "Engachazwa le ndoda lena eyayincoma iStuyvesant." Uthi, "Hayi, ngangithi mangilaleli i-FM." Uthi, "Hayi," uthi, "hayi, isincoma iStuyvesant." Uthi ethi lapho onke amagama akhona agcina ngo-S, Scobolos, Skiatus, Pianos, lowo umhlaba wePeter Stuyvesant. Uthi, "Ngithi mina, ayi, imnandi ke lento lena." Athi Lapho zonke izintombi zakhona zigqoka izikhethe zotshani, ziyasibizela, ziyasabalisa. Lowo umhlaba uPeter Stuyvesant wathi, into yokubhenywa le. Indaba ungathola mhlawumbe ukuthi wayengaphi ngakubhema. Kodwa nami ngiyamkhumbula, hey, that guy, hey, yabona nje indlela owaye advertise ngayo. But ngathi esitshela ke umfo kaNjinji uthi ke many of us sawubhema ugwayi Peter Stuyvesant because of the guy that was advertising, because u-salesperson ugcina abe yinto into ayidayisayo. So ke nathi bazalwane, uma uku leadership yenhlangano, ugcina uba yiyo lento le abantu bayibone kuwe. Abantu abangawazi udonsa umndeni bazobona wena emsebenzini, bazobona wena emphakathini, babone wena ebandleni, bathi, "Hayi, imnandi leyanto, inhle leyanto." Nabangesiyona inhlangano, abasabalandeli nabangalandeli, bathi, "Siyafisa ukuba ziyimember yadonsa umndeni," because they saw you being in leadership, because you are the salesperson of the organization. You motivate, you inspire others, bakubone ubuhle benhlangano ngawe. So ke if u leadership, you are the first people who are there to advertise the organization. So ke bazalwane, ngifisa ukusho njalo ukuthi when we go to the second session, lapho khona ke sothola khona ubuholo obusha, sikhethe, then we must know ukuthi ke azenzeli thina, but it's the calling from God. uElisha washiya everything ngoba engafuni lokho ebheke emuva. Futhi uElisha wasondela kulo okuyena owa eyilokhuzeni esibuko sakhe ngaphambi kwakhe ukuze abone ukuthi ke kuholwa kanjani. So nathi ke sawungena bazalwane, okwethu ukuthi ke asingabheke emuva kodwa sibheke phambili and seek direction from God and also seek direction from those who have walked the journey. Amen.